Umkhuleko khona, banikwa-ke nokudla nezinye zezinto. Saya-ke khona sayomsapotha, naye weza kwi-program yethu yamasaluni yokuqala saseseThekwini, wazokhuluma nabantu. Kodwa ngalolo suku kumuka umhla 23 May sase sihamba-ke naye uPhakela Umthakathi nabanye ama-comrades, sayohlala kwenye indawo lapha eThekwini egudlulwandle, sayoba ne-briefing nje encane. Kodwa izinto asayikhuluma naye ngalolo suku, enye yayo ilento ethi uthi uPhakela Umthakathi ubaba uRamaphosa ufisa ukumbona, kodwa manje njengoba efuna ukumbona, iyavela into ethi kunemali afuna ukumnikeza yona. Ngase ngimtshela mina ukuthi ngangcono kube ubaba uRamaphosa uthi ufuna ukukubona, kodwa ufuna ukulungisa inkinga lezi esikhala ngazo njengoba hleli simasha. Kodwa uma kuveza ethi kunemali afuna ukuyikhipha, ufuna ukuxhasa, ilapho ke inkinga ke, ngoba shuthi sekuyi bribe leyo, sekukudayisa ngomzabalazo uma uvuma ukuthatha leyo mali. Kwangazi ukuthi ke siyazwana ke naye, naye wayikhahlela le nto ngenyawo zombili, wathi, "Hayi, ngeke ngivume mina mfethu Mancinza ukuya lapho, angifune imali phela mina, ngifuna ukulwela abantu base South Africa." Kwadlula ke lapho ke, and kwakuye kwaba into futhi angikaze kufika umbono, umcabango uthi kungenzeka awuvume lo mhlangano. Nakho ke ngomhla ka29 ebusuku June sekuvela ke indaba ezithi ube benomhlangano uNgizwe Mchunu nawo uPhakela Umthakathi. Ngawo umhla ka30 emva kweMarch, ngenza isiqiniseko ukuthi siyabonana nomfowethu uPhakela Umthakathi. Masibonana naye uPhakela Umthakathi, ngimbuze ukuthi saba ne-meeting one on one, ayekhona amanye ama-comrades, but ngacela ukuthi asikhulume sodwa eceleni sobabili, and basinika lolo thuba and ngakhuluma naye. Ngambuza ukuthi, "Mfethu, uwena wathi uRamaphosa njengoba efuna umhlangano ufuna ukukunika imali, ngabe kwenzakaleni uzovuma ukuthi uRamaphosa nibe nawo umhlangano, ngoba uyazi ukuthi sasivumelene ukuthi ngeke uye lapha ngoba ufuna ukunika imali, akezi nama solution?" Umfowethu ke lozo insolo zonke wayiphika ukuthi ayikho imali ayithathile kuRamaphosa, futhi yena akaswele, futhi yena ufuyile, uney'nkomo eyi-more than 500 ney'mbuzi eyi-more than 1000. Ngase ngicela ukuthi ngoba lento kubuke kungazuthi ziningi izinkulumo la ngaphandle nakwi-social media, kubalulekile ukuthi sibe nomhlangano. Ngakusasa umfowethu Ndabandaba wayezoba ne-media briefing. Uma ezoba ne-media briefing bekuseni, kwakumele sibe nomhlangano, kuyimina, uyena, kanye nobuholi bonke be-March and March. Wathi hhayi, akanankinga. Ngabuthinta ubuholi be-March and March, kwavunyelwana ukuthi kuzobonwana. Nakho-ke before i-media briefing sengifone ekuseni, ngoba i-media briefing yakhe izoba ngo-3, thina kuzomele sibe nomhlangano ngo-12. Mase ngimcela ukuthi-ke ngizame ukumfonela, angisamtholi efonini kwaze kwayi-media briefing yaqala i-media briefing. Ngafonelwa nomfowethu avamise ukuhamba naye, amqaphayo, naye ngangamthola. Sagcina umhlangano ungabanga khona. Ngazama futhi ukuzama, ngazama futhi ukuthi kube nomhlangano ke after media briefing, wangatholakala efonini, okuyinto ke leyo ke engabona ukuthi hey, sengikwenze konke, mhlawumbe ingakho umuntu ezefika kulesi sigaba lesi, ngoba savumelana naye umfowethu ukuthi lo mzabalazo esiwenzayo kumele sithembeke ngayo yonke indlela. Futhi umfowethu uPhakela Umthakathi mina bengimbiza ngobhuti omdala, namanje futhi kuse ubhuti omdala, ngoba ngisho ngikuthiwa ngenzani kodwa kushintshi ukuthi mdala kunami and futhi kumele ngimhloniphe. Kodwa izinto ayenza yokuthi makuba nenkinga kufanele sihlale phansi silungise leyo nto, egcine ngasawabamba ama-phone call ami, zonke lezo zinto, egcine gcine futhi engasaxhumani nobuholi be-March and March, akubanga kuhle lokho. Mase kuba khona iy'nsolo ezithi before baye kulo mhlangano womhla 29 Zithi bahlangana nabanye abantu abathile abasondelene noPresident uRamaphosa, bamnika imali engango 3 million esiyonke, kodwa kwaqale kwakhipha ideposit o 1.5 million. After i-media briefing kwakumele kuphume futhi omunye u-1.5 million, esiyonke imali kwaba u-3 million. Zikhona-ke lezo insolo ey'njalo, okusho ukuthi uma ukuthi ngempela leyo nto yenzeka, ngoba umuntu abahlangana naye owenza yonke lento ukuthi bethole imali, uBhejane Chauke, omunye osondelene kakhulu noRamaphosa loyo, kuthiwa imali bayithola kuyena. Ukuthi-ke mawukuthi ngempela ikhona imali eyaphuma yanikwa abafowethu, shuthi abalenzanga iqiniso, ngoba bekumele bayisho na public ukuthi kunemali abayithola. Mawukuthi imali clean, mhlambe ngakuxhaswa umzabalazo ukuthi siqhubeke sizabalaze, noma babesizwe ey'ntweni zabo ey'personally, noma kwakusizwa Insizwa noMnsizwa Foundation, noma nje kwakuyimali yani, kodwa kubalulekile ukuthi umphakathi ulazi iqiniso, ngoba lo mzabalazo baningi abantu asebeyinikele kuwona and baningi abantu asebenezitha ngokuthi bajoyine lo mzabalazo asekuwona. Wena uma uzohamba uyokhuluma, ube nezivumelwane nabanye abantu esikholelwa ukuthi ibona basibeke size la siba khona, uthatha imali engaka uyinike, uthatha imali engaka kubantu esikholelwa ukuthi ibona basibekela sikhona njengamanje, lokho ngesiZulu kubizwa ngokuthi ukudayisa komzabalazo. Baningi-ke abantu okungenzeka beyigxeke inkulumo yami namhlanje, kodwa futhi ngiyazi ukuthi ekuhambeni kwesikhathi bobona ukuthi why kwakumele izwe lazi ngalento and why kumele sikhulume kanje njengelakho, ngoba abantu abaningi banenkolelo yokuthi kumele sibe united, sibumbane ukuze sizoqhubeka nomzabalazo wethu. Kodwa manje umbuzo omkhulu uthi, uba united kanjani nomuntu osedayise ngomzabalazo? Siphephe kangakanani ukuthi sizothi sizabalaza, isitha siya isitha okungenza ukuthi sazi yonke into ukuthi senzani, and okunye isitha mhlambe sekuyisona esesinika abantu abathile sinabo emzabalazo lama instruction, sigcine sesiphuma kwi-focus, senze ezinye izinto okungamele ukuthi sizenze. Mina, umfowethu uPhakela umthakathi nomfowethu oNgizwe, bengifisa ukuthi bayidisclose mawuthi kwakuwuxhaso noma kwakuyini, kodwa le mali ekusolakala ukuthi bayithola, ngoba uma kuqhubeka kanje, ekuhambeni kwesikhathi kuzoba inkinga, ngoba sasivumelene ukuthi umuntu odayisa ngomzabalazo, ngisho ngakuthiwa ubani ubani, kuyomele sim-expose lowo muntu ukuze sikwazi ukuthi siqhubeke nomzabalazo wethu clean, ngoba sila sikhona njengamanje, kuyabonakala ukuthi abaholi bethu okuyibona ababeseyingxoxweni sizongena kwintando yeningi, abakumaCODESA, abaningi babo badayisa ngomzabalazo. Uma bedayisa ngomzabalazo labo bantu, abaholi ababekhona khona, abaholi ababona ukuthi umzabalazo sekudayisiwe, kodwa ngenxa yokuthi bafuna ipeace, bafuna kube nokuthula, bathula. Sangena kwidemocracy, sakwazi ukuvota okokuqala ngo-1994. Ukuthi namanje abantu abaningi bajahe ukuthi kube nokuthula, kuqhutshekwe nomzabalazo esikuwona, kodwa ekuhambeni kwesikhathi, uma seqhubeka sithula nalezi zinto lezi, umzabalazo uyophelela endleleni. Umzabalazo wethu wokulwela abantu base South Africa uyofana neze, ngoba nabantu abangena kuhulumeni, abanye babe seyingxoxweni zama negotiation ngo-1994, ibona basibekela sikhona. Ngobani? Abaholi ababekhona bathula ngoba befisa ukuthi kube nepeace, kodwa la sikhona kuyabonakala ukuthi abantu afanele bashaya imithetho eqondile eParliament bashaya imithetho egwegwile, bashaya imithetho ecindezela kakhulu umuntu omnyama. Ngoba vele base bedayisile kumaCODESA kona before 1994. Izona zonke-ke izinto lezi njengelakho esithi thina noma kunganjani solimela iqiniso and siyokhuluma uma ukhona omunye wethu esinaye ongenzi kahle. Ngakho-ke namanje siyafisa ukuthi izwe lazi ukuthi kwenzakalani and siyafisa futhi ukuthi kuhlalwe phansi kuxoxwe insizwa nomsizwa ophala umthakathi ongizwe noMarch and March kuxoxwe ukuthi lolu daba sizolulungisa kanjani ngoba ekugcineni abafowethu amagalela abo ongizwe ongizwe nophakela umthakathi amandla ababaluleke kakhulu kulomzabalazo sikuwona. Into nje inkinga ilelifu elimnyama elibalandelayo ukuthi kumele bachaze ngale mali ukuthi kwakuyimali yani leyo ukuze sizokwazi ukusebenza ukuya kuya phambili, ngoba kumele bakhulume babe neqiniso bekhumbule ukuthi yini yayisihlanganisile. Umuntu engajabuleli ukuthi kusolveke inkinga zakhe ipersonal manje, ngoba asilweli thina but silwela izwe, silelwa isizukulwane silandelayo, silwela izingane zethu, ngoba okuningi noma sesingakuwina manje ngeke sabenefita thina kodwa sekuyobenefita isizukulwane esilandelayo. Siyabonga kakhulu ngethuba enisinika lona. Umzabalazo kodwa kumele uqhubeke, kumnyama kubovu, umzabalazo kumele uqhubeke and ilakho ngeke iyeke ukulwela umuntu omnyama, ilakho ngeke iyeke ukuveza iqiniso ngisho ngakuthiwe sisondelene nabo abalithande kangakanani, ngisho ngakuthiwe lenziwe, ngisho ngakuthiwe ubugebengu benziwe abantu esizwanayo nabo, ngisho kuthiwe ubugebengu benziwe abantu basemndenini, kuyomele sibuveze ukuze leli zwe kusasa libe ngcono kunelamanje. Siyabonga.